nani ke Mgibeza spoke ngitshena ukuthi ulosi sengijwayele ukumgibeza mangisuke ngiyosebenza ekseni engijwayele ukudlula ngemthatha lapho gogothandayo. Story time ngisuke ke ekhaya ngiyo make up omunye umshado wawusuka evuna uya kephi I think wawuya kuDona Nongoma angazi wawuya kephi but ba umshado wangekwa Nongoma they try ngasuka ekhaya ngo4. Okay ngiyasuka ekhaya ngo4 ekseni adekunile nje kodwa lingananga imvula enkulu bese liba nenkungu suke ekhaya ngiqhamukela izitolo ngehlele ezantsi edanyeni qhubeke mangithi nje ngakugothandayo kunomunye usenjwa umthatha ngo5 yabo nje umthatha ngo5 akasebenzeli khona lapha kaNongoma umsebenzela ophongolo so nje umthatha ngo5 ngimgibeze it's either ngimshiye emabhasini lapha kaNongoma aya ophongolo noma ehike lapha ngasesibhedlela eya ophongolo. Okay ngimbone ngisakude ngitshethu yena bese ngisayi ngizofika ngimeduze kwakhe basi ngiyaxaya ukuthi ngoba manje kuyoshaya phela u4 lo sisufunani lana because nje umthatha ngo5 or +5 ngimfice emile because ama taxi angasekhaya ungathola zona izimonto ezincane but awukwazi ukuthola itaxi ngo4 ekseni. Ay ngithi mase ngifike eduze kwakhe ngimbingelele sawubona sisunjani sengibonile manje uthi akusi unjani uyakephi kusena ngaka athi yena ngiyesikhaleni bese ngithi mina athi ngihambe nawe because mina ngiyo make up nami ngasedrobheni athi okay angene usisi akaphese lutho. Ay umethi umuntu esikhaleni it's either mhlawumbe emqashweni uzoya emsebenzini ko Shoprite yabona uvula u6 uvula ba because wawumhla 26 futhi. Ay ngimgibeze nje sixoxe yabo siyakhuluma nje bese ngimbuza amanye amantombazane engangifunda nawo high school usisi akawazi. Heybo okay bese ngimbuza enye ke intombazane okwakumele ngiyo make up ngomhla 27 mina ngomhla 26 kumele ngiyo make up nomhla 27 okwawusuku olandela ngimbuza uyawazi lo muzi lo bese uyawazi umuzi kodwa ingane zakhona akazazi amantombazana akhona kawazi yabo akahlalanga khona kakhulu bese ngiyam-understand because nami ngakithi angiwazi wonke umuntu kodwa imost yabantu bengibazi ngoba bengidayisa esitolo sangasekhaya. Ngibuza ngabantu engibona ngazi ukuthi u-age mate wami nje ngimbuza ngabantu abaziyo abanye yasho ukuthi yazi ngiyabazi kodwa kade ngabagcina nami because nami kade bengabagcina yabo ngiyambuza nje sabuzana sidlula nje ngasemachibini ixoxa ngomjolo uyangixoxela naye ngomjolo wakhe uyangixoxela like awikho nje into eyisayini kumina ethi ispoke yabo lesi because nami ngiyadrive phela mina angithandi ukuthi mangidrive lokho ngiphenduka ngibukana nomuntu yabo because angifuni ukwenza ama mistake kanjalo especially mangihamba ugravel ngingathandi lokho ngiphendukisa ikhanda lokho ngithi ngiphendukisa ikhanda angiyithandi leyo nto leyo. Sihamba nje endleleni siyaxoxa hawu kumnandi siyayihlekela nje ngiyabongidlala umaskandi ngiyamtshela hayi bakhiphile abafana nawe uyaxoxa nje ugekela uyikhululeke egelo uyayixoxela nje. Ay mase sifika laphana ngamadlula nje kancane ngaseCrossini ngakamthanda zweshumi bese siyazi angisabona ukuthi ngizosala esikhaleni ngizokutshela ngihlisephi kokuqala lo sisi lo akasiphethe isikhwama phethe nje isikhwama nje sincane asiphethe isikhwama nje esikhulu ukukhombisa ukuthi okay uzofika shite emqashweni uphuma uqeda kuvakasha yabo into ekanjalo. Khumbula phela ukuthi mina kwakugothandayo nginama booking awu2 ngine booking ngomhla 27 ngine booking ngomhla 29 umemulo nomshado kuhlukene nje kanjalo. Ay before nje bese ngithazi kunomuze engufuna lapha kothandayo ukaMathi bathi ungasesihlahleni kukubo kwabanesi I think okuthanda imizi bahlukanisa njalo ngithi kuthiwa kukubo kwamanesi uyakwazi yini lapho ngazi ungitshela ukuthi lapha ngasesihlahleni umuzi wesingaki asho ukuthi ena uyakwazi ilo muzi opendwe kanje. Hayi ngempela lo muzi ayewusho ugele yiwo ngempela lo yamusi loyana. Hayi ugele asho nje ukuthi icela manje ngimhlise before esikhaleni ezwelisha lapho okungena lutho khona laphana kunento engathi yithanke elikhulu awukho umuzi osondele eduze kwalapha ngangimehlisa khona. Ay ngimehlisa ugele but ngibe nembuzo hayibo lo muntu owehla esigangeni hithanki leli lamanzi for sure after this tank idamu nje
nje ngibe nemibuzo eminingi. Ayike ngifike kulomuzi lo engangizo makeup ngiba makeup ngempela. The following day kumhla 27 ngiye kulomuzi lo kwale ntombazana asakayazi. Ngifike ngiyaxoxa nje ngiyamake-up oqala mase ngi-makeup anti wakhona. Ngithi mina yazi ade ngigibeze omunye nje usisi okanje. Uthe uyazi like apha akabazi usisi bakhona. Avele ahleke uanti. Athi we useqalileke. Ngithi mina hayibo usuqalile kanjani? Ethe uqalile. Ngithi ubani? Athi leyo ntombazane ayisho ngegama. Ngithi mina uyena nje obukeka kanje. Athi wo kade nje ashona nezingane la ekhaya vele azimazi. Kade nje ashona nezingane vele zala ekhaya azimazi. Ngithi mina usho kanjani? Uthi hawa kona oqala especially athanda uhakha imoto ezincane akawagibela amatekisi. It's it uzomhakha ngabo 11 uzohakha ngo11 ebusuku ngabo 10 uyathanda ukuhakha ngalezo khathi lezo noma ekseni kakhulu uyabonakala. Even nabantu bendawo babejwayela ukumbona esanda kushona. Bese ngiyabuza nawayifunda athi ayiwashona nje asasemncane. I think washona efunda grade 10 grade 11. Wagula akabanga engozini yemonto. And washonela kulesi stage wena omthathe kuso washonela esiteshini eBahrain. Babe ngambonanga ukuthi useshonile but kwathi mase kufika iambulance izompick up kwathola ukuthi vele useshonile. Kusho kulomgwaqo ongena lapho washonela lapho ugeli. Ngibe nokuthi but ayibingekho into ebebonisa ukuthi Spoke wasaba akekho obonayo ukuthi Spoke sizwa ngabantu mase bexoxa o abantu bakhona lapha endaweni bethi hayibo usibani usabonakala. And nomuzi wakubo awusekho wathutha. Mina bese ngiyabuza phela ayikho into ingenzakala ukuthi ugela landwe lapha yana. Bathi awusekwazanya nje kwahluleka. Wayehlupha nje ehlupha ngisho khona kubo ephihliza izinto. Ugeli lo ade exoxa nje Pereza nami emotweni engitshena nangomjolo wakhe. Shuthi wayengitshena nge-high school sweetheart yakhe. Ayishiyayo ugeli lo engamthathayo. So nje guys nami ngezwe ngo-auntie wale ntombazane ngangiyo makeup khona. Sengimake-up yena ngimxoxisa hayibo ngibeku kanje izolo ngigibeza umuntu eyintatha. Wathi wahleka nje ngehlala ukuthi akasekho lo muntu emhlabeni washona. Ebehlupha kakhulu before eminyakeni emdlulile nje wayehlupha kakhulu uthi bengazi ukuthi usebuyile. Cha wayehlupha ehike yakha ngisho ama truck aya ngapho ukhukhu ehike imoto ehike nje. Ugeli. So nje ngezwe lapho nje ukuthi hayi bandla she's no more.